Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. If ufuna ukuhlezi nje u-updated ngezinto ezenzakho la eMzansi, ungakhohlwa ukuthi usubscribe kule channel and uphinde uklike ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ngendaba kaRonald Mkhwanazi odlala indawo kababa uNtsimbi kuZalo. Kunendaba ke ivelile ngekho mnandi ezithi uRonald Mkhwanazi odlala indawo kababa uNtsimbi kuZalo uyashiya ke khona kuZalo. Lezi indaba ivezwe abamaphephandaba zaphinde futhi zavezwa abalo Uzalo kumathiza ngoFebruary ukuthi ngempela kuyiqiniso ukuthi ubaba uNtsimbi uyahamba kuZalo. Abasidalulanga izizathu sokuthi ingani ubaba uNtsimbi shile kuZalo. Enikhumbulayo phela ukuthi ubaba uNtsimbi akusikudala efikile kuZalo, ufike kulo nyaka ophelile. And siyamangala masithola indaba zokuthi uyahamba kuZalo. Asazi noma icontract or maybe bamxoshile ngeke saziye, kodwa ke makuhamba isikhathi ngizoku-update amakhona engikutholayo. Khumbulayo futhi indaba yakho Pastor Gwala noNosipho ukuthi bayahamba ngempela bayahamba, and indaba ezibuhlungu uzala ama-actor amaningi impela ashiya, kodwa ke sithemba ukuthi bazowabuyisa ke lama-actor esiwafunayo. Lapho ngibala nje uMangcobo kuwo ke lo nyaka zabantu abaningi bathi bafuna ukuthi ebuye kuZalo. So bengifuna uku-update ngayo indaba yakhe ubaba uNtsimbi ukuthi impela uyahamba kuZalo, noma izeke irole yakhe ibingekho nkulu kangako, kodwa ke ukuhamba kwakhe nakho kuzosithinta. Ngicela ungakhohlwa ukuthi ulike le video engithi ke nje danke, ngiyabonga.